Ake sikhuleke sibusisizwe. Baba Nkosi mnikazi wezulu nomhlaba mdali wakho konke onophakeme. Nkulunkulu lizwi, Nkulunkulu yise, Nkulunkulu umoya ongcwele. Sondela kuwena Nkosi yamakhosi lesikhathi samanje Baba. Siyacela ukuthi ubusise nalizwi lakho. Ubusise nawo umkhuleko wakho Nkosi yamakhosi. Lapho nalapho uyofinyelela khona ufike umile, ufike uvundise, ufike uqhakazise, uthelise, kubonakale iy'thelo. Sicela lokho ngokwethemba igama leNkosi yethu Jesu Kristu, umfeli nomsindisi wethu manje zibe phakade. Amen. 7 sizoqala ku-Isaya 27 verse 1 sizofunda iy'ncwadi ezimbalwa soqwaqwaqwa soqala ku-Isaya 27 verse 1 Ngalolo suku uJehova uyakuhambela ngenkemba yakhe elukhuni enkulu nenamandla uLeviyathini inyoka esheshayo uLeviyathini inyoka ethandelayo abulale udrako oselwandle Lithi, Bazalwane, ngalolo suku uJehova uyakuhambela ngenkemba yakhe elukhuni, enkulu nenamandla, uLeviyathini, inyoka esheshayo, uLeviyathini, inyoka ethandelayo, ebulala udrago oselwandle. Bathandekayo, uLeviyathini, udrako lo osolwandle, uzomhambela uMoya oNgcwele ngelinye lamalanga. Uzomhambela ngenkemba yakhe le enkulukazi, inkemba yakhe le enamandla. Uyomhambela amhlasele amnqobe aze amchithe. Bathandekayo njengamanje namhlanje ngifikelwa ukuthi ngikhuthaze abazalwane ukuthi bengafuyi udrago, bengafuyi uLeviyathini ey'nhliziyweni zabo. Bengabi nawo umoya kaLeviyathini ngoba ngelinye ilanga umoya ongcwele uzakuhambela umoya kaLeviyathini awuhlasele, awuchithe, awunqobe aze awuchithe. Bathandekayo, ngithanda ukubakhuthaza abangcwele ukuthi bengabi moya kaLeviyathini ey'nhliziyweni zabo, bengabi nawo umoya kaDrago ey'nhliziyweni zabo. Ngoba uma ngabe ufuya umoya kaDrago enhliziyweni yakho noma ufuya umoya kaLeviyathini enhliziyweni yakho, ngalelo langa uNkulunkulu ephumile ngenkemba yakhe enamandla ezochitha umoya kaLeviyathini, efike uthole umoya kaLeviyathini ubuse empilweni yakho, nawe uyochithwa kanye nomoya kaLeviyathini. Bathandekayo, ngithanda ukubaxwayisa abangcwele namhlanje ukuthi umoya ka